Sanibonani, namhlanje ke sikhuluma ngokuthi sikhokhela kanjani izikweletu, siphuma kanjani ezikweletini ngendlela esheshayo. Kodwa ke ukuthi iyashesha kusho ukuthi izophela mhlambe in 3 months kuzoshesha yani ukuthi izikweletu zakho zingakanani ke. Sisebenzisa i-snowball effect. Kubalulekile ukuthi siphume ezikweletini ngoba uma unezikweletu uphilela nje ukukhokhela zona kune-interest rate ekhona attached to isikweletu naso. So kubalulekile ukuthi ngesikhathi unesikweletu qiniseka ukuthi uyakwazi ukuthi usikhokhele and kube kuhle ukuphuma esikweletini as fast as possible. Ey'kweletini ke sinezikweletu ezinhle ney'kweletu ezingekho zinhle. Iy'kweletu ezinhle zifana ne-home equity loans la othola ukuthi khona i-interest oyikhokhayo ithe ukwehla kunala amanye ama-interest akhona attached to i-debt. Bese kuba ikhona i-debt embi le esithola ngokuthi sithathe izinto ngesikweletu ezingeke zisinikeze imali emva kwesikhathi futhi ezine-interest ephezulu. Ekugcineni ke konke isikweletu, so kubalulekile ukuthi siphume ezikweletini. So le nkulumo namhlanje sizobheka ukuphuma ezikweletini sisebenzise i-snowball effect. Le snowball effect sayifunda encwadini kaZibu Masotobe. Ikhona i-link ngezansi yokuthi uyithola kuphi incwadi, kodwa ke ngizochaza nje ukuthi isebenza kanjani le ndlela yokukhokhela ke izikweletu zethu sisebenzisa i-snowball effect. Okokuqala nje kufanele ukuthi uma uzothatha isinqumo sokukhokhela izikweletu zakho, yenza i-list uyibhale phansi. Kubalulekile ukubhala phansi izikweletu zakho zonke. So uma ukweleta u-Truworths uyabhala ukuthi ungikweleta malini, ubhale ne-interest rate oyikhokhayo kuleyo account. Uphinde futhi ubhale nokuthi kusele malini ofanele ukuthi uyikhokhe. So isikweletu sakho uyasibhala. Uma une-account yaka-game nayo uyayibhala. Uma ukhokhela imoto konke lokho uyakubhala. Ubhale uyiliste zonke izikweletu zakho. Uzothi uma uqeda ukuyibhala kuyilista zonke ngokulandelana kwazo bese uyayibheka-ke manje ukuthi usubhalile ne-interest rate yesikweletu singasinye. Uphinde ubheke ukuthi kena isiphi-ke esikhulu uqale ngaso phezulu wehle kanjalo uzogcine ngalesi esincane. So asithi mhlawumbe uzobe ukweleta mhlawumbe imali ethize emontweni, uphinde futhi ugcine mhlawumbe if isikweletu sakho esincane i-clothing account uzobhala yona ekugcineni. Uma ungakwazi ukuthola ama-interest rates ey'kweletu zakho noma ungawazi from ama-statements owathunyelwayo, uyakwazi ukubafonela ubacele kuyigunya lakho lelo njengomnikazi we-account bakunikeze ukuze uzokwazi phela ukuthi ukhokha kangakanani ne-interest oyikhokhayo ingakanani. Okay. Okwesibili-ke usukhethile-ke usuyabona-ke izikweletu zakho zonke. Uqala lapha ekugcineni-ke, uqala ngalesi sikweletu lesi esincane ukhokhela sona. Lezi ezinye ukhokha i-minimum, okusho ukuthi le mali abayilindele ukuthi uyikhokhe njalo ngenyanga. Uqala uyakhokha. So asithi isikweletu sakho mhlawumbe sikhulu 150,000, esinye 10,000 bese sogcina mhlawumbe 2,000. Okay, ku-2,000 mhlawumbe ukhokha 500 rand ngenyanga. Okay, noma ulindele ukuthi ukhokhe u-200 rand ngenze nje into realistic. So kulezi ezinye uyakhokha mhlawumbe u-3,000 kulesi esikhulu, mhlawumbe ukhokha u-800 kulesi siphakathi bese mhlawumbe ukhokha u-200 kulesi esincane. So uyaqala ke wena uyabheka ukuthi okay, kule mali esenginayo ke manje ngingakwazi ukukhokha malini kulesi sikweletu. Isiphi isikweletu engakwazi ukuthi kuphela inyanga ngingasebenzisanga. So if une-credit card uyaqala wenza isinqumo lapho ukuthi angizoyisebenzisa i-credit card yami ukuze ungazuphinde uwandise isikweletu. Okay, so phinde sikhulume futhi kwesinye isihloko ukuthi ungena kanjani-ke, wenza kanjani ukuthi unciphise indlela ophila ngayo ukuze uzokwazi ukuba nenye imali yokuthi ukhokhele izikweletu zakho. Kodwa kwanamhlanje sabheka i-snowball effect. So uqala ngalesi esincane ukhokhele sona. Uzothi uqeda kwakho kule mali kade uyikhokha kulesi esincane bese kade siwu-2,000 senze isibonelo esinjalo, bese
uthatha le mali obuyikhokha-ke manje ngoba ukuthi usuqedile ukhokhela lesi sikweletu kusho ukuthi usunale mali ekhona esele engasakhokhela isikweletu, uthatha uyifake kulesi sesibili esilandelayo uze usiqede naso. Seyizwa ukuthi isebenza kanjani i-snowball effect? Uqala ngalesi esincane usikhokhele usiqede uze ngesiphakathi ugcine ngalesi esikhulu, kodwa nakulezi ezinye uyakhokha phela imali, akusho ukuthi usikile awusikhokhele nhlobo, uyayikhokha i-minimum. Kodwa eqedeni kwakho ukukhokhela lesi esinye uthatha yonke le mali obuyikhokha ngapha ungayidli, ungayothenga izinto ngayo, uhambe uyokhokhela kule enye i-account ukuze uzosheshe usiqede naso. Okay, if unembuzo ungabuza ufake kuma-comments below. Ungafaka futhi ku-comment section usiphinde uxhumane nathi-ke, kodwa ubheke nama-links angezansi-ke. Lokhu kuzoba kuhle kukusiza nokuthi ukwazi ukukhuphula ne-credit score yakho. Sokhuluma kabanzi nge-credit score kwisihloko ezilandelayo ukuthi ukukhokhela kwakho ikweletu kuthinta kanjani-ke i-credit score yakho, kodwa kubalulekile phuma ey'kweletini usenokwazi ukwenza lokho. Uphinde u-like and share le video yethu. Siyabonga kakhulu.